ushintshe imkhukhu nje, ushintshe imkhukhu, ushintshe abafazane. Kodwa ingane yakhe ika-grade 1 awuyazi. Uzele kodwa. Idla ntoni? Yo. Wena nje baba khona umuntu ongazali ingane izizalwe iziyofunda isikole ungayazi ingane yakho. Ngoba usaba ukuthi uzofika ungaphethe senti. Khona umuntu ongangawo ungayazi ingane yakho isizofunda u-grade 1 awuyazi ingane yakho soke yazala ukuthi njani. Into edala ngikubhalele sisobekile ngize kuyena ubaba wengane. Okusho ukuthi sinomntwana naye esokumntwana manje usesesikoleni ka-grade 1. Okusho ukuthi bengondi nje ola lonke ngoba solokhu ngamteta ayikho into akanginikeze wena. Okay ke lokho bengizenzela mina ngoba bengisanamandla ukuthi ngenze. Kodwa manje umntwana seyangisinda ngoba useyafunda and uyazi ukuthi ngiyayiphantela angisebenzi nento esile. Umntwana useyangisinda useyafunda ama inform. Ngeke ngazama ukumxhuma efonini. Okutheme ngimfonela ngathothi ucingo lakhe libanjwa umuntu osifazane. Yeah. Uma elibamba umuntu osifazane usho ukuthi wakhuluma ekhulumayo waphindwa waphindisela kuyena ubaba kabani bani. Bephilisa naye wakhuluma into ekhona ngathi ingane wathi hey anginangane mina nawe. Wadropha ifoni. Into edala ke manje sekudala ukuthi nginibhaleleke ukuthi kwenze kanjani wenze nje sengifuna isupport sengane ngoba ingane siyangisinda mina. Okay sis, baba uyamuza uThembi njengoba ngihamba naye uthi unenkinga ukuthi seloku naba nomntwana umntwana wamondla. Ungasichazela mhlawumbe ukuthi isiphi isizathu senza ukuthi ungamondla umntwana ngoba phela umntwana njengoba esekhona udinga isupport akakwazi yena ukuthi umuntu osifazane amkhulise yedwa umntwana. Okunye futhi ukuthi uma ekufonele dinga usizo ukuze kube khona omunye umuntu wesifazane ongenelela lapho. Mhlawumbe ungakwazi usichazela nje isizathu sokuthi yini le dala ukuthi wena ungamondla umntwana wakho ngoba nomntwana wakho. Ayibuka izinkinga. Iziphi inkinga? Ziningi nje sesinkinga ezingihaqile kodwa ke ngizokulungisa lokho kodwa nje kodwa bongamandla bengathi ingane bokuthiwa bengaqale ekhaya. Ikhulile lengane iphuma esibedlela iyaqoqa. Incela ithina incela kumina. Ngiyapatanisa. Isesikoleni. Uhleli umuntu osifazane ukipitile endlini umuntu osifazane. Akanginingi isho 200 rand lo. Uzongithetha ingane ngisokuba usho ukuthi uyangisanganela kayena nje isitiki yakhe ngisanganela. Ukondla ingane efuna ihambe lokuzwana ingane engayiphika ngazange ngimgangele mina. No, engahambi kanjalo. Ngizothi yami kanti akuyona yami kwazi ngingayondla ingane kulungile ingane ngizocala kodwa ngizothi yami nangu ngingade akuyona yami. Ukhona mhlawumbe osike wakwenza wahamba wazama ukuyibona wena ingane uma wayo ukuze uzokwazi ukondla ubone ukuthi umntwana wakho bese uyamondla. Hayi mina angikwazi ukuzibonela ingane. La kunama DNA kunayo yonke into okukhombisa ukuthi umntwana uwenze uthola iproof ukuthi njengoba uwondla ingane yakho. Amasesenzile DNA. Yebo baba iDNA. Sho ukuthi uzobe usuyaqala wena wondla umntwana. Ingane moyizele sathi ukuthi uyiko wengane ukhokhela ingane uyibiselekini. Uma ngithi mina kulungile ke kufanele ingane yakho awuyikhokhela ngithatha ingane kube yami. Wena ingane yakho uma uyithatha isakona khokhela ingane ishonekini. Uma kuthi iyahlula futhi icaca ukuthi iyahlula. Uma bethi ufuna iDA ufuna abanike isikhathi uthi isikhathi esinganani uwenze lo DA kuze ingane uma uzokwazi futhi ukwenza okuphoqa. Uma ukuthi futhi awukwazi ingane futhi izoqhubeka iphile. Ukuthi ngifuna ikwazi njengoyise nguma wathi unawu khona uyise.